Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Hallelujah. Singakahlali phansi ngicela siphamise izandla. Thank you, my King. Thank you, my Master. Uyinkosi engcwele nephakeme kakhulu. Akekho ofana nawe nolingalinganiswa nawe emhlabeni nasezulwini. Iqiniso lithi nguwe uNkulunkulu osenzile yasizenzanga. Wasenza saba ngabantu bakho nezimvu zedlelo lakho. Uthembekile ulungile. Umuhle uphakeme. Ungcwele akekho futhi nongafaniswa nawe. uNkulunkulu onenkazimulo umuhle kunezidalwa zonke esezulwini. Umkhulu kuneyingelosi. Uphakeme kunabaprofeti nabapostoli akekho umuntu emhlabeni ongafaniswa nawe. Izulu lingelakho umhlaba wakho nawo. Nabantu bonke bangabakho. Make kwaphakama wena konke okuphakeme kuyathoba. Meke wanyakaza okunyakaza kuyama. Meke wakhuluma okukhuluma kuyathula. Bayede emqalisi nomphelelisi. Bayede uNkulunkulu ongenaso isiqalo kanye nesiphetho. Bayede wena ohlala endaweni ezingcwele. Nohlala enkazimulweni. Ubani ongafaniswa nawe? Ubani nje ongalinganiswa futhi nawe? Siyakhumbula ezulwini kulawula wena emhlabeni futhi nakhona kulawula wena. Bayade zibulo labo bonke abakholwayo. Bayade ehlumela lika Jesu. Bayade enkanyezi yokusa. Bayede Alpha Omega. Sisondela kuwe njengebandla ukunikeza izibongo zonke kuwena. Sisondela kuwe njengebandla ukukhuphulela indumiso kuwe. Nani ukuduma othatha ebusuku eMaritzburg amani ube ngolwakho. Thina sonke sincibikane kusale wena njengoNkulunkulu. Masiphume na sibone wena ngoba size kuwe. Masiphume na kufane wena. Siyakhumbula maka wavela isitha sethu siyanyamalala. Maka wavela inkinga zethu ziyancibilika. Maka wavela konke kade kuvelile empilweni yethu kuyasithela. Thatha nantu udumo tonight. Mawudunyise futhi ubatshazwe. Ngoba uyinkosi ephakeme ngicela shayela uNkulunkulu umoya ingcwele izandla ezimfanele. Abafuthi ngicela shayela izandla ezifanele uJesu. Come on, let's give him praise. Simnikeze ibongo. Thank you, Jesus. Bafuthi iqinisa akekho njengaye nolingana naye. Come on eMaritzburg awusinikeze uNkosi ophilayo. Sinikeze udumo nenkazimulo namandla nobukhosi. My God, hallelujah. Hallelujah. Akekho ofana naye. Singahlala phansi bathandekayo. Thumi imvuselelo kimi Nkosi. Oh, thumi imvuselelo kimi Nkosi. Moya oyingcwele. Moya oyi. Kodwa Nkosi yami yehla phezu kwami. Thumi imvuselelo. Thumi imvuselelo kimi Nkosi. Thumi imvuselelo kimi Nkosi. Yes. Thumi imvuselelo kimi. Moya oyingcwele. Oh, just. Thumi
Jesu. Yabathume busele. Oh Jesu. Nakho sheda baba baba. Yeba moya oyingcwele. Yesela phezu kwami Nkosi. Yeah. Thume unamoshata laba. Yeba moya oyingcwele. Moya oyingcwele. Wankulunkulu suku. Awusiyathandaza Jesu. Yini kitipili kitili. Thume buselelo. Awusiyathandaza Nkosi. Yaba moya oyingcwele. Yesela phezu kwami. Thume buselelo. Awona Jesu. Kodwa Jesu siyathandaza. Yaba moya oyingcwele. Thume buselelo. Asinikeze uJesu udumo. He is worthy. Oh, hallelujah. Come on, let's give him praise. He is holy. Senze umsindo omningi ethendeni. He is worthy. Come on, let's give him praise tonight. John 7 verses number 37. 38. 39. John 7. 37, 38, and 39. John chapter 7 verse 37. Correct. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi Suku lokugcina olukhulu lomkhosi, uJesu wema wamemeza wathi uJesu uqobo lwakhe wema wamemeza wathi, uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. akangalahleka Akeze kimi aphuze. okholwa yimi njengokusho kwemibhalo Okay, kholwa yimi njengokusho kombhalo. esiswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi aphilayo. Esiswini salokholwayo, hayi kunoma isiphi isisu salokholwa yimi njengokusho kombhalo, kwesakhe kuphela kuyobe kugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Verse 39. Eh. Washo lokho ngomoya abaza kumamukela abakholwa nguye. Yonke lento echazwa ngenhla ikhulunywa ngomoya ozomukelwa yilabo kuphela abakholwa nguye. Somebody say amen. Amen. Ngesandla sombula ngimukela ithuba kumoya engcwele. Sithandwa somphefumulo webandla, uNkulunkulu omkhulu ohamba phambi kwethu sithandayo. Umnikazi wale revival. Inkosi yenkazimulo okuyiqiniso ngaphandle kokuthi singabazi. We can feel ukuthi uphakathi kwethu, we know ukuthi uphakathi kwethu. Ngaze ngithuleleni bafowethu. We know ukuthi umoya engcwele unathi, inkosi yenkazimulo ikhona. And duze umuntu ohlele eduze kwakho khona umoya engcwele. Ukude kabi lo muntu oseduze kwakho, kunomoya engcwele oseduze kwakho.
hamba nawe insuku zonke uyena lokuthwalayo alikho imasela akekho umuntu oyibuka la mase siqeda ukushaya intambo wonke umuntu uzothi umusa wenkosi lo musa wake usetshenzwa uJesu usebenza ngomoya engcwele every precious day siyamhlonipha ukhona uphakathi kwethu asifuna ukushaya sangathi asazi kodwa ibandla lisesekhona mase ngiyadlula abathandekayo ngaphandle kokuthi ngithandabuze ngibingelele kakhulu kubazali wow I'm so humbled namhlanje bathandekayo khona ubaba wami kanye nomama wami ubaba uBishop Sikali kanye nomama uBishop ngiphethe i-microphone bafeni ngicela nilekelelani shayela abazali bami izandla enkulu madibonge ngithunyisa igama lika Jesu. Thank you so very much baba, we love you so dearly. No mama ngabazali bethu bangampela and we praise God ngempilweni masi sinibona nikhona kuyasithobisa. Amen. So kushumayela kalula ubaba mekhona. Baba wenza kushumayela nje kube lula no mama. Amen. Yeah, because khona amanye amakhona ongalokhu nje uhlupheka uma kukhona nje igrace awulokhu ucinga ukuthi uzojiya kanjani ujiya kalula nje. Yeah, bakhona bathandekayo and we love them so much. Amen. Our precious host bathandekayo indoda kaNkulunkulu umvangeli uNkosi umuntu obiza ngecebo likaNkulunkulu bathandeka for such a wonderful ministry. Mbangela inkosi siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe. Siyazi ukuthi ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. Mawusemncane nje ngoba ngiyaqala ukufika ngicela ngithi nje uzoba u1 minute lento engisho mawusemncane ucelebrate nje lenkonzo le uthi akugcwele siyaya bekumnandi ethendeni kodwa mawusukhulile uyazi ukusho ukuthini mawusuyibona inkonzo sikanje. So there is a prize, kune prize. Yeah, kune prize. So thank you so very much baba, we are praying ukuthi uNkulunkulu aqhubeke ukunika assignment enkulu. Kahle kahle bekungenzeka kungabe wena futhi nawe ubengenzela ungayenzi lento kodwa nje udecide uNkulunkulu ukumvumela ukumlalela ngisho ukuthi udecide ukulalela uNkulunkulu ku result kule mphefumulo eminingi kangaka kuyi list yokuqalwa kwalombono. How many people abasindisiwe manje beza kuJesu, others bakhoza uNkulunkulu ngathi ba crazy, abanye even the church of God ibandla likaNkulunkulu uNkulunkulu walisiza la deliver ngoba imvuselo liyi2 in 1. Ngicela sikhulume imvuselo yini konje bafethu. Ithi idla ngapha ibidla ngapha. So ithi ilanda umphefumulo ngapha ibi ihlumelelisa nabazalwane futhi. Malibonga liphinde lidunyise igama lenkosi. Siyabonga mvangelo, siyabonga kakhulu mvangelo inkosi. We praise God for you. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nanokuthi ke uNkulunkulu awenze ube newisdom yokusondela eduze kwendoda endala abazali. Siyabona ukuthi impact kude la kubhekwe khona. Because umvangelo inkosi ngiphika into eyi1 ukuthi umuntu oyakude umbona ngendlela aqala ngayo. Musiyambona hayi zonke into abuzoyinyuka lo. Umbona ngerevelation, awumboni angazi ngani, umbona ngesambula naso. So thank you so much, siyabonga. Okunye sokukhuluma ngelanga lokukhuluma kodwa namhlanje basiyabingelela all the great servants of God bathandekayo. Ubaba uNkosi usenze kanjalo, ngicela nami ukubahlonipha. Men and women of God, ngicela ukunihlonipha nonke. Mangaqala ngamention ngizongena esilingweni. Ngicela ukuthi nginibulise nonke bahlobo bami, ngicela ukusho ukuthi nginibona nonke futhi siyathoba obaba nomama. Sanibonani bathandekayo egameni lenkosi sethu Jesu. Ngihamba nonkosikazi wami namhlanje bathandeka for the first time kwi-GKC, for the first time kwi-GKC ngifika nonkosikazi wami. So namhlanje ngihamba nomama. Amen. So umpostoli uhamba nonkosikazi wakhe. Amen bathandekayo, siyabonga kakhulu enkosini uyisibusiswa ngendlela engachazeki. Malibonga igama lenkosi. Right ke sisi ngoba sisethendeni futhi ufunde mase uphinde uyafunda futhi ke umshumayelo bese lokho ehambe kulandalandela ke ngendlela elula. Namhlanje bathandekayo bengifisa ningimukelani. Siqale simukeleni, ngizoqala nje ithone yami elingakuthembi. Ngizoqala ngifuna ukusebenzisa le mayisikhuphukile futhi ungasho uyazi ube ngcono ekhulumela phansi. Yadlana nje uma kusenje mase ngimemeza futhi uphinde udle nakhona nikhona nibathandekayo.
So bengisathi ke bathanda ka isikhathi esiphila kusona iqiniso esingesikwazi ukuliflathela ukuthi siphila esikhathini sokugcina. Lolo qiniso noma singazama ukuliflathela sibhekwe yilo iqiniso. Masithi sibheka ngapha iqiniso lengapha masithi sizama ukuya ngala limi ngala. It's something that we cannot run away from. Into engasikwazi ukubaleka basiyibalekela. Seyinsukwini zokugcina. And iqiniso la ngempela bathandekayo lithi ikhathe imenyezelwa abaprofeti entulo salokho isondela bafika ngabapostoli bayimemezela zabemezelwa okhokho zamemezelwa obaba seyimenyezelwa yithi manje ziya ngokuya ziyasondela. So bathandekayo uJesu engabuya noma yinini lolo qiniso kufanele silibalekele. Sesikhatheni sokugcina sokudinga ukuthi uNkulunkulu asilekelele. Ngisho kulabantu abawu2 because ngiyazi sikuyi soul winning revival ngiyayihlonipha ke lonto. Angithemtheki nje ngithi ngathi ngisenguyi conference but ngifuna ukuthi sidinga izinto ezimbili. Number 1 umuntu oseka thola uJesu wamukela. Sangathi ungaze umbambe njengezikhali zamantunga ungabisamdedela. Ungene iflight isingahamba noma yini. Ya ungene iflight isingasuka noma yini. Ngena uhlale phansi ufasa ibhande musukuyaluza. Ya ungangenela ukuphuma ungayaluzi. Ufike ngesikhathi esihle. Ngoba sometimes ezinye izinto enye uhambo oluningi ngeke usalihamba hlala phansi nje usasubambelela khona lapho ngoba uJesu engabuya noma yinini. Mase siphinda sikhumbuza abakithi ukuthi hey bafowethu sekumenyezela isikhathi side kakhulu endaba kakubuya kaJesu. Ungaze uzucabanga ukuthi akasezukubuya. Kanti akakwazi ungalenzi iqiniso bathandeka lo ngabuyi. Ukuze engabuyi bakafanele enze nje ukuthi angafiki. So akuzoba lula ukuthi angabuyi bathandeka. Manje meke wafika sho kuzophoqa ukuthi akabuye. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ke bazalwane bami ngifuna ukuthi ngidlalela lento esiyifunde lapha yami. La sifunde khona namhlanje sibona izwi lenkosi likhuluma uJesu lo oyikhulumela yena la kunomkhosi ngicela ungawulandi umlando emumva yemkhosi nanani but ngicela nje ukuvela ngingene straight la okukhulume khona uJesu. uJesu ke usemkhosini la. Umkhosi usuya ngokuya uya ngasekupheleni. Lithi ke iBhayibheli uJesu waphakama emkhosini wayesememeza. And ngithabisa ukuthi lento uJesu akayikhulumela ngaphansi sike sibuke nje abanye besishaya amasimemeza ngithi wa mfowethu sifuze inkosi na inkosi yayimemeza strong. So lithi iBhayibheli ngakho ngizoyijoyina nje inkosi ngekho kudala nje ngikhona bathandeka. Lithi iBhayibheli ke uJesu waphakama ke kusuku olukhulu lomkhosi wayese eyamemeza ethi uma ekhona owomileyo wayesethi ke makeze kimi aphuze. Uma ekhona owomile akeze kimi aphuze. Into enthinte kakhulu la ukuthi uJesu uzama akazama ukhipha isimemo kuvamile nje ngoba sisethendeni uthi uJesu akenze imemo abantu abaningi abayibalekela ukusenza. Uvela utarget igroup yabantu abomile ke kuloko. Ubekade eqaleni lapha eke waphakama wamemeza igroup yabantu abakhathele. Ekubonakala ukuthi lo Jesu umthetho wakhe nje unezindlela zakhe zokubuka. Ngoba kusemkhosini la kuhlela abantu nezikhulu la. Invite lonke uhlobo lwabantu. uJesu mayiphakama uyazeqa zonke izikhulu uthi mayikhona omile. Kwenye indawanyana uphakamela uJesu wathi zanini kimi nani khona bathandekayo. Wathi zanini kimi nina nonke enikhathele nginenkinga lelisi simemo nabantu abamenywayo. Kumenywa abantu abakhathele nabasindwayo. Jesu nje uyimangalisela ngokwakhe nje. Wonke umuntu ufuna ukurabha ishoulder nabantu abaright. Kodwa yena mayiphakeme uthi bafowethu ngicela bonke abantu abakhatheleyo. Wayesethi ngicela bonke abantu futhi abasindwayo. Wayesethi ngizobaphumuza. Usho ukuthi ngizothatha lento ebasindayo ngithathe nalento ebakhathazayo ibuye ngakimi mase bona bahambe njengabangakhathele. Ngiyashumayela bafowethu angithi. Shuthi awukuyingxaki kabi ukuthi
kungaba inkinga kabi ukuthi namanje sekushunyayelwe 2 weeks namanje usakhathelwe sasindwa futhi because isimemo siclear. Then number 2 lithi iBhayibheli ke lasifunda khona bathandeka uJesu ukhipha ke isimemo sabantu abomile. Uthi ke wonke umuntu owomileyo usethi ke makeze kimi aphuze. Uthi uma kukhona phakathi kwenu owomile akeze kimi. Usethi ke uJesu aphuze. Oh. Leyo ukuthi uJesu atarget igroup yabantu abomile sengithe ukuyichaza kancane. Number 1 lapha into ebizwa kufanele ibe right la. Bekufanele qala before usabele uyiqala uyicinge qala. Ngoba lento ibikuzoba right uma uqale wayisearch. Ukhanyisa ithosha ubhekise ngakuwe. And this time uJesu akakhiphanga iProphecy wathi you stand up I can see ukuthi uwomile. No, wama la. Wathi nje uma kukhona what anyone wanga specify what anyone owomile akeze kimi azophuza. Into oqala ebefanele yenziwe umuntu ozwele ilizwi ukuthi acinge yena ukuthi akwenze kangani iphutha wabanjwa yinxano. Kuzoshumayela kabafowethu namhlanje nikhona nibathandeka. Umthetho kaJesu nje umthetho wakhe uNkulunkulu ofuna ukwenza wena ubone ukuthi uyamdinga. Uyazi uJesu angagcina akakusizanga ngempela njalo ekhona namandla okukusiza futhi ekhona ephelele mawungakaboni wena ukuthi uyalidinga usizo. Ngidiscover ukuthi amandla kaJesu okusindisa kuseyiwo lawa ya futhi aphinda-phindiwe. Iquestion ithi abasindi ngani pho bonke abantu ukuthi phakathi kwabantu uJesu akhuluma nabo kusekhona abantu abasahlulekayo ukubona ukuthi badinga usizo. Kuthi angibhekile ke namhlanje wena ulinyazwa uSathane ulinyazwa ungaboni ukuthi usizo uyadinga. Ingakho ungasizalele namanje. Yini ayenza abanye besa ngaphambili wasale emumva kodwa unenkinga efana neyabo. Babonile ukuthi badinga usizo wena ushawa ukuthi awukaboni namanje ukuthi you need help. Manje ke into ezokulamlela la kuzothandazeka bafowethu. Into ezokulamlela la ukuthi qala ukwazi ukubona. Jesu mayikhuluma ngokoma musukuzenza ngathi you right. Yeah, methi weni enomile. Fanele kusabela umuntu owomile. Ngoba inkinga eshaya abantu ukushalaza uJesu ebekhuluma. Oh Jesus. Number 2 uthi ke nina nomileyo zanini kimi. Abantu abaningi abanakanga ukuthi uJesu waye qonde ukuqheqhisa abathile la. Uyabona umuntu methi wozanini kimi usuke ethi akazakasho umuntu njalo eyedwa. Usho phakathi kwe-crowd. Oh Jesus. Baningi ongadideka ufuna ukuya kubo nithule la esontweni. Baningi ongazudideka ufuna ukuya kubo uthi uJesu hey ungabanaki ke labo angeke bayisolve le nkinga obhekene nayo. Wozani kumina. Oh Jesus. Ngidiscover into eyi-1 bathandekayo ukuthi abantu basukumile baya kodwa bangaya kuye. Enye yezizathu ezenza abantu bengakholwa uJesu ukuthi kukhona la basukume baya khona. Kanti uJesu uthe kimi wozani kumina. Oh uMongcwele khona ngihlebela yona. uJesu ulandelwa abafundi bakhe
abaningi wafaka isifundiso esasikhuluma ukuthi akudliwe inyama yakhe ephuze igazi zajika lezi zinja athi usuthini manje usuthi asidle igazi lakho nenyama yakho ngathi uqalile ufuna ukusenza uyizimzimba ufuna ukusenza amazimzimba manje bajika babuyele emuva uJesu wayesebuza laba basalile wasethi ngibona ngathi ozakweni nabahlobo benu bayajika nabaphindele emuva wathi nani benithandayini ukuthi ningajika nibuyele nabo kwasukuma uPetro wathi uPetro bafowethu ngicela siyilungiseni leya ngoba ifuna ukumosha uPetro wathi singasuka kuwe akasho ukuthi ngasuka kuwe siyephi wathi singasuka kuwe siye kubani Jesus angifune iBible study la ngizoshumayela ngikhona nibathandeka angifune iBible study ngibambe akasho ukuthi siyepha ngizwa ngathi khona ngizwa angazi ngizwe into sifunda ke ngoba kunempi ngiyayizwa phela ngiyangumshumela ubudala mana hey sethi John manje John bani lapho sikhuluma 6 John 6 bani uverse 68 angithi verse 68 awucinga sisi ngiyachisha nje offer empisiwe awulifunde ke uSimoni Petru waphendula wathini Nkosi siyasuka kubani na uphinda awuthini Nkosi siyakuya kubani na phinda Nkosi siyakuya kubani na phinda Nkosi siyakuya kubani na phinda Nkosi siyakuya kubani na akasho ukuthi siyephi wathi siya kubani uqonda ukuthi njengoba bajika nje laba ukhona laba yakhona haleluya ngoba akekho umuntu ongamlandela uJesu kungekho amlandelayo ukhona lokubambile haleluya engakho uJesu wozani kimi mayikhona umuntu omile woza la kumina ngoba akekho umuntu ongalandeli umuntu akekho umuntu ongalandeli umuntu haleluya akekho ongalandeli umuntu Jesus uma ngasi uJesu yena ke kodwa ukhona omlandelayo haleluya wena ulindile isikhathi abanye bathi hayi ngabe ngiyakholwa ngilinde isikhathi awubanjiwe isikhathi ubanjwe uyena haleluya awubanjiwe isikhathi ubanjwe uyena ngane kama then ke usethi uJesu akeze kimi mesenze njani bathandekayo Phithu sasikulela verse verse 38 okholwa yimi ngokusho kombhalo verse 37 kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ekhona owomileyo akeze kimi aphuze. This is what is touching my heart. Uma kukhona owomile akeze kimi aphuze. Into enhliziyo yami la eyokuthi uJesu kuqala angakadili nezinye izinto udila nenkinga yangaphakathi. Jesus. Akasho ukuthi akeze kimi aseve. Uthi akaphuze. Hallelujah. uJesu mayiqala introducer lendaba yalamanzi angisafuna ukuthandaza ngawo ngifuna ukuyi-unpacka sengithandaza maqala introducer lamanzi akawa introducanga ephethwe abantu benika abanye no uqala ngokuwa introducer efika kumuntu ewaphuza Jesus. ngoba ingxaki yethu iyi-1 eyokuthi sihlangana nabantu besinika amanzi Hallelujah. bengawaphuzanga. Jesus. Hallelujah. Sifele esontweni Oh Jesus.
inkosi ukudisha into ongayidlile. Hallelujah. Inkosi ukusupply amanzi ongawaphuzile. Jesus. uJesu uthi mana ke igroup yoqala sofika kimi ayizukudeliver amanzi, ayizukuseva amanzi, ngifuna abantu abazowaphuza. Hallelujah. Oh Jesus. Ekufuna ukuthandazeka manje. Ndandanda. Funa umuntu ozoza kimi. Ngazapha wami thesa manje. Funa umuntu ozoza kimi. Angaseva amanzi. Thank you ngoseva ngiyabonga. Wathi Jesu ngiyabonga ngoseva kwamanje. Ngifuna umuntu ozophuza. Oh Jesus. Hallelujah. Wathi amanzi engiwaphethe manje. Shenge ngisithi. Amanzi engiwaphethe manje amanzi okuphuza. Oh Jesus. Juthi mawufika kimi ngizokubheka. Ngoba ngenzela ukungenzeka imistake. Hallelujah. Ngidiscover abantu abaningi la baseva amanzi bengawaphuzi. Jesus. Iphuze lento ayiqale ngaphakathi intulelile. Hallelujah. Ayiqale ngaphakathi futhi ufuna iqale ngaphakathi kuwe. Oh Jesus. Ngibhekile akaze kimazophuza. Hallelujah. Uthi uJesu manje kukhona owomile akaze kimazophuza. Nayi into esafuna ukungikhathaza kancane. Abantu bakhuthele ukuseva amanzi kodwa i-challenge bomile. Jesus. Umbona ngalo akhethi ngalimali ngizozama nje khulekani ngiyeza ngizwa wonke ama groups ngizowakhafa wonke ama groups khuleka. Umbona ngalo lo muntu uthi usipha amanzi. La manzi aphuzwayo uthi uJesu mayesewachaza wesisi. Uthi la kajaha ufunda khona. Uthi okholwa yimi njengokusho kombhalo. Usethi ke eswini sakhe. Oh Jesus. Ngoba iyahlupha lento uma ingasuki la kuwe. Hallelujah. Sengathi ngakiqala isebenze wena nithuleleni bazalwa. Hallelujah. Othi ngikhulume nabantu abasanda kusindiswa. Sanibonani siyanimukela evangelini eliqala lisebenze wena. Jesus. Ngoba into ebulele kakhulu ivangeli uhlobo lwabantu oluphethe amanzi abangawaphuzile. Hallelujah. Lo muntu usipha amanzi kodwa uthi uyamcheck ayilimbambile incane. Hayi limbambile lo. Wathola amanzi wathola amanzi. Akawaphuza. Nithuleleni bafuna niphekwane. Hallelujah. Akawaphuzanga. Lawa aphuzwayo ngaphambi ukuthi asize abantu. Aqala deal with you. Oh Jesus. Uthi kukhandeka imfula la kuwe. Hallelujah. Athi kusase ngivele ngisheshe ngifika la ngiyakhona. Ingakho ivangeli mawusulithole kahle. Liqale lidile necharacter yakho. Jesus. Hallelujah. Wathi amen why vibration. Ipower yakuboya lento kwayakubo kaJesu ilele kakhulu ngalesikhathi iqala yakusebenza. Hallelujah. Bonke abantu abafikile kuJesu ubabona ngani? Ubabona ngoba kushintsha icharacter. Awubaboni ngezambulo ubabona ngecharacter. Jesus. Hallelujah. Kodwa ngimephekwe intaba ngimemeza ukuthi yewe bafowethu ayaphuzwa lamanzi umthetho wakhona. Ipower yawo ukuwaphuza hayi wadeliver. Hallelujah.
uPawulos wasendulo ukwakhuluma into epowerful kabi kodwa noma uyikhuluma ngesidlo kodwa nje ngayithanda lento uthi nami ke lokho enginikeza khona uthi ngakwamukela enkosini uthi lokho enginikeza khona ngazintuleleni bafowethu Hallelujah. uthi lokho enginikeza khona Oh, Jesus. uthi ngakwamukela enkosini Hallelujah. uthi ngalobo busuku akhashelwa ngayo Oh, Jesus. niyeke sihambeni siye kuPetro ngoba shutha nimthande kahle uPaul sihambeni siye kuPetro awengiseva nabo abalandeli bakaPetro listen uPetro udlule eminyango uthiwa omuhle azintuleleni bafowethu Hallelujah. indoda ihlele eminyango uthiwa omuhle ishosha from ekuzalweni kwayo Oh, Jesus. yayilindele ukwamukela something Hallelujah. ubona uzwanaka masekukhulunywa kuthiwani kwathiwa isiliva negolide alikho kwasethiwa lokhu Hallelujah. kwathiwa lokhu esinakho Oh, Jesus. nithuleleni bafowethu kwathiwa lokhu esinakho sinikeza khona kwathiwa ngegama likaJesu waseNazaretha asukuma uhambe ngoba ipower ingalesi sikhathi uphethe ivangeli elikusebenzile In the name of Jesus. Egama likaJesu. wabafowethu lento idalela ukumsebenza umuntu Jesus, hallelujah. Egama likaJesu. Hallelujah. akusendawo yokuperforma indawo yokutransformwa Oh, Jesus. sihlushwa yini esizukulwaneni nithuleleni Hallelujah. nithuleleni Hallelujah. sihlushwa yini esizukulwaneni sethu sikhathazwe inqwaba yabantu abangawaphuzanga amanzi Oh, Jesus. no ungadideki bawaphethe abawaphuzile bayawaseva Oh, Jesus. basidalela ihavoc netraffic endlini kaThixo ucabantu lokuhleba ongaka kuphumaphi kungavela phi kule nto ekhulunywa iBhayibheli uzokholwa yimi njengoba kusho kombhalo lesithi iBhayibheli neswing sakhe lithi iBhayibheli igobhoza imifula yamanzi aphilayo Thank you, Jesus. lenhliziyo embi engaka iphumaphi lokuhleba okungaka kuphumaphi lamagquba amangaka aphumaphi Jesus. useva amanzi awaphuza Hallelujah. ngizosengihlobe kakhulu njalo manje ngasho amen Hallelujah. ngiyazizwa ukuthi ngiyahlubuka angivala ngento ethi irate yabantu abadla isona esontweni ikhuphukile lokho kuthula ngazi ngicabanga ukuhamba nengelosi noma kuhamba Amen. nenhliziyo guilty noma kuhamba na Amen. yini ekhuphula isono endlini kaThixo isono sinyuke sikhuphwe ngeindonga Jesus. kwanda abantu abaseva amanzi abangaze bawaphuze your character has been ayisetshenziwe umuntu uyefana ngqo njengoba ungakakholwa ukuthi yazi into eshintshile kuwe usubiza igama likaJesu ucula uJesu manje Jesus. ucula yena ushumayela yena uthandaza yena kodwa akazoshintsha enhlobo sekuhlaza njengayizolo usadelela njengayizolo Oh, Jesus. usajola njengayizolo Jesus. Hallelujah. wonke umuntu oseduze wakhe akekho safe sibamba siyayeka manje lokho sithunga into esingazazi sensani lokho sibamba siyeka abantu abaphuzanga Oh, Jesus. angiyili ukuthi sibambe siyeka kodwa hawu siyabamba siyeka nithuleleni siyabamba siyeka Amen. sibamba umhlangano siyahlukana sibamba imihlangano siyahlukana kudilwa necharacter umuntu oyedwa nje Oh, Jesus. uyamosha Hallelujah. kushoda abantu abazosho ukuthi hey phuza amanzi Jesus. Egama likaJesu. Sukela phakathi ngithandaza ngibona indlela ebengithandaza ngayo bengilwa straight engavela ngabona hey kusho ukuthi kunempenyana nje ngizoyeka bengilwa nje angisho ukuthi usathane bemelene nami ngithi bengilwa naye indlela bengithandaza ngayo ubona ngomthandazo but ngizolwa sho la ngiyakho ngingancengi lutho nje
ngikhipha idimoni elingaliboni. Ngoba kukhona abantu okufanele uNkulunkulu asilekelele sibabambe ngesandla sibase kuJesu mase siyabagada sithi awukahle wena phuza. Oh Jesus. Phuza wena phuza. Maka waphuza izoshintsha lento. Egama likaJesu. Namhlanje ngithunywe uNkulunkulu ngibuya showe. Ngizokunika sisihlasulula. Phuza! Hallelujah. In the name of Jesus. Phuza. Hallelujah. Hey phuza. Hallelujah. Phuza, phuza, phuza. Phuza. Sesosaba nokuletha ingane zethu esontweni phela. Hayi. Hayi. Afanele ukuthi sesaba ukuze lelethe ingane. Basabona ama teenager nje sehluma. Sithi wo. Uyaya nje enkeshembeni ezomile enkwe. Yomile lento. Jesus. Mela yonke into yomile nje mbona ukuthi omile. Because uya complain omile. Yahlala ebala nje akabongi lutho yabala. Kuyanikela uyacomplaina, kuyadunyisa kuyacomplaina, kuyakhonza kuyadonswa. Inkonzo ithatha isikhathi eside nama into eningabe akabe ubhizi ngazo kuphunywa amephandla xoxe kuze kuphele 2 hours. Musu uyabona ukoma lokho. Jesus. Uyathandaza uyazamula kusesontweni udlala WhatsApp kodwa ngikhuleleni bathandeka. Kusenkonzweni uyaqhofa amafoni ubingelela abangani. Kusenkonzweni ubhizi uchatha nezwe. Oh Jesus. Bahleka amahlaya abukhoneni benkosi. Hallelujah. Womile. Jesus. Uma kodwa khona omileyo. Hallelujah. Akezela kuJesu azophuza. Jesus. Angivaleke ngoba inkosi engaphumi iyahlupha. If your character any gospel noma iliphi ivangeli lingakushintsha akusilo. Noma ke ivangeli yilo ungashintsha. Hallelujah. Noma yini oyenza ingakushintsha. So uyulo yakayulo. Namanje ushintshe. Senje obunjalo. Winqwanqwayo. Winkosi mala. Delela noJesu. Akadele uqala kwa a. Khona abantu esesabamukela ukuthi manje. Saze sacabanga nasezulwini bamukeliwe. Jesus. Seluyobonakala mhla khala iqilo ngokusala inqwaba yezedeleli. Umuntu odelela ngisho uyise. Delela ngisho uma wakhe ezikhozweni. Hlaza tswe. Umuntu waphuza phi lo? Hlaza. Cwe. Mangithi ucwe ngisho ucwe. Naye seziyaziwa nje. Bakhonza naye bayamgwema ngisho bafethu. Ingakho abafundisi mabengeze kulezi imvuselela ngazo baqonda ukuthi. Ngoba ipanele ezinye siyiphethe wena uma waqala wakhuluma kanje unembeza wakho uthi shuthi ngisho ifamily yakwabani obuyayazi kathi sanda qeda kudelela last week. Manje kudingeka umbuyazi abaphumele abangazizedeleli zaseMaritzburg. Hallelujah. Bazokutshela ethi Oh Jesus. phuza. Hallelujah. Kunengoma eswinga kanje nengane zami. Inqaniwe inhliziyo. Inganelo Thixo. Ewe lowo. Ewe lowo. Wayo ungophelela. Umpostoli umbuyazi useshumela kakhulu ngokoma. Kodwa uJesu uthi mayifuna ukusolve le problem yokoma, uthi abantu abeze kuyena. Usethi aze ke mazophuza.
And I love Jesus. Ngoba umpostoli seshumayela kakhulu ngokoma ngaze bamthathe kabi. Kodwa uJesu ngiyamthanda. Ubabiza bomile benjalo. Uthi akeze kumina azophuza. Usethi okholwa yimina njengokusho kombhalo hayi njengesonto. Ngizoze ngishumayele kafuthi ngoba uJesu asimkholwa isinomsi kanjani. Sikholwa eScripture njengoba umbhalo ushilo. Uthi okholwa yimi njengoba kusho kombhalo uthi esiswini sakhe kuyawugobhoza imifula yamanzi aphilayo. Mase lithi iBhayibheli lokhu wayekusho ngomoya ongcwele abazomamukela abakholwa nguye. Ngethuswa yileyo ukuthi isixazululo sokoma sitholakala ekuphuzeni, futhi nakhona uphuza amanzi wamukela umoya ongcwele ozoqala ngene kuwe. Ngiyamhlonipha umoya ongcwele eqala kuwe engakabi phezulu kwakho. Ngoba phezulu kwakho uphethe iassignment, kodwa okuwe udila necharacter. Ngihlangane nabantu benomoya ongcwele wokusebenza bengenaye umoya ongcwele odila nabo. Uqamba manga kungabikho umuntu othi unyathela umzalo lenkonzweni. Ingakho ibandla lithi limoshekile, kufe amanzi. Kukhona lo owawukade uqeda ukukhuluma unganakanga, ukhipha igama uthi uyangena emotweni ungakayiphendula ignition, athi buyele emuva. Nanisene khona buyele emuva uye kulo yamzalwane uriversele la gama olikhulumile. Ngoba listen, ngoba igama olukhulumile akakaboni manje, kodwa maqhubeka isikhathi lizomlimaza. Uthi uyafika kumzalwane athi umzalwane angibonanga lutho, athi kodwa uthi umoya ongcwele angiyireverse le yanto engikhuluma. Uqeda ukuyenza njalo athi hayi mzalwane ekhululeka, ungene emotweni uphenduleke ukhiye. Uzwe ijoy ibuya ngaphakathi. Bazalwane sisemthandazweni ukuthi nakulemvuselelo uNkulunkulu asilekelele. Sivukelwe abantu abazosindiswa mase beyasondela kuJesu baphuze. Yayishumayelela nje baba, ngiyashumayelela nje kodwa ngizoshumayela mbheka kuwe ngoba le ngathi ifuna ukuza nangakuwe. Listen, singithandazela umthandazo ukuthi uNkulunkulu asisize kuJKC abantu baphenduke. Mase siyalikhanda uhlelo lungakavalwa ithenda lokuthi sibayisa kanjani emanzini amaningi. Ingxaki yethu ungazi kwenzakalani ngalabe sabashumayeza eMpumalanga, ngazi bangena emanzini. Cha angisho akwenziwa ngiyasho. Yasenzela ini? Senzela uma bephuma emanzini amaningi mase sibathuma baba yophuza. Ngoba ikholwa kuze lime kufanele lifinyelele emanzini uJesu abanikazi wona. Ngoba wonke umuntu ongaphuzanga this time, believe me you, isikhathi siyenqaba ukuthi ungakhona ikholwa elihamba lingaphuzile. Kuthi angimemeze nje ngikhuluma sokumuntu wasezulu nje ngiyenze kwi standard grade level. Listen, insuku lezi zabantu abadakiwe. Hallelujah. Insuku seyidakwa ikamoya. Uyabona umuntu osober this time. Thank you. Umuntu osober this time, I am telling you, angeke uyiwine le race, ngeke uyiwine uso sober. Kufuneka abantu abazogcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele baphuze.
laba baphuzile zithi ibanetha kodwa umfula yona Hallelujah. induku iqhuma ngapha nangapha mntanami kodwa imifula yamanzi lokhu igelezile nithuleleni bafowethu ngishumayela ziyaduma ngaphandle liyasha bayavuka abantu bayakuvukela abanye basuka lokho abanye bayahleba kodwa imifula yamanzi ngoba kuyasilekelela ukuphuza kwenzela noma izinto ezingaphandle silwa nathi kusho usasinate. Uzothandaza manje. Oh Jesus. Wayiqina nini into eyenza umuntu izimo zilwa naye strong kodwa maka wafika endlini kaNkulunkulu athi obayethe Nkosi yami athi akekho ofana nawe athi akekho njengawe yini edala lokho impi yalwa ekhaya kodwa imfuyo Oh Jesus. ikikhophoze izimo iphanda imsebenzi uphelile kodwa othi sasekhuluma nabakithi ikikhophoze ibandla lihambile uhafu webandla wahamba nesana kodwa ikikhophoze kade u-aplayile umsebenzi wangawuthatha wangawuthola umuntu okuyi-opposite kingdom wawuthola kodwa ngoba lento yethu ayikhontrolwa into eyimaterial into yethu ayikhontrolwa into eyiphathekayo silawula imifula silawula imifula wayigcinani lento uthi upheke ekhaya ukovuza ipapa wayigcinani Hallelujah. ukovuza ipapa Jesus. Name of kube Jesus. khona ethi kukapha si kukuka phansi nakhona iyahleba mntanami iyahleba nakhona iyahleba uthi uyayiziba ithi kukuka phansi konke i-atmosphere vele ishintsha ekitchen kodwa nithuleleni bathandekayo i-atmosphere vele ishintsha ekitchen kubonakala umuntu ekhala inyembezini uthi ufuna ukuyeka ugovuza uphutha athi umoyengcela hayi qhubeka nalo angithi siyiqala uligovuza qhubeka nalo uligovuze kodwa thuleleni akubuye imifula ono privilege uthola umusa wokudrive Hallelujah. Jesus. usho kunengane kunengoma edlala phansi noma ithi uzwane wathi come in brikaso zibrukunda mashana usuthi ngine-passenger manje kodwa ngithuleleni mathandeka usuthi ngine-passenger manje umoya ingcwele ngine-passenger kukhona wasezulwini engihamba naye udrayive imoto yakho uzinyembe zehla kube content kuba ayi ngazi ukuthi angikho safe ngenxa yokuthi ngiyadrayiva ngiyakhala sengathi ngiyapaka uthi ufake i-indicate athi i-passenger indlela iyaqhubeka somebody say yeah somebody say Jesus uma ngabuye badlala emfula izolunga yonke lento no more competition kuzophela i-competition kuzophela umona kuzophela ukuxabana
akubuye imifula. Jesus, hallelujah. Egama likaJesu. Omina ngabe sahlala ngoba sesiyathanda. Mina nje ngithunywe ezulwini namhlanje. Thunywa uJesu. Phuza mfowethu. Oh, Jesus. Awuthi wawukhona khehla lelola ngenkozweni yakhumbula. Ethi ako mina. Wawukhona. Ako mina. Yeba ko mina. Yeba ko mina. Aphuzayo. Aphuzayo. Kunawa manzi. Yena yedwa ko. Ilikithilana ngizuma ingcola ngihlebela la ukuthi insuku zabantu tu ziyaphela kodwa liyavuka ibandla ligcwaliswe ngamandla liyabuya ibandla lemifumo. Listen that. Oh, Jesus. Akakazufike la khona sangathi ungakuthi ukuma kancane uzwe ngazi uthi konke efuna ukukhathala sawe ngakho umoya ngcolo mama emethula iamplified yangihlaba unxwele ibala into eziningi lapha na ibala ucomforter ibala ihelper ibala advocate kodwa ngithulele Hallelujah. yeah ibala abantu yeah ibala counselor yes ibala counselor mase ngithanda ngale part egcina ngayo mase ibala stand by. Oh, Jesus. Uyabona le ka stand by I stand by silinda asame nisekwa asame sekugesi I stand by silinda kube ne breakdown my location nje my location sike saba ne conference lapha eshowe edolobheni kanti ihall ya ine backup so bengakazi nami kahle ukuthi I load shedding sibuyile so sebethi abantwana hey baba are you aware ukuthi ngo7 ugesi uyahamba ngithi ngo7 isikhathi sezulu leso wathi ya ngo7 bathi uyahamba ugesi uyozubuye ngo9 ngathi yobusiphelile inkonzo kunontombazane wethu lapha ebandleni okhonza ke osebenza lapha kumasipala seshow sethi mina hey awusidouble checkela usizwele ukuthi igenerator abanayo sengikhuluma sinaye nathi ethu lapha elingana amandla la yamancane sethi phatha utshelani leadership they prepare ama generator ben usethi untombazane okhonza lapha osebenza lapha kumasipala usethi hayi baba ngicela sikhuleke kanjani manje uthi lalela ke le lapha kwamasipala sine backup stand by and oh okay usethi sekuthi mina ngikofana senzeni for kofana silungisa ama laptop bangakhuleka iconnectiwe are you sure what yes ngathi emadoshiya lama generator inazo lokho bangumsindo emva kwethu we are winners listen sifuna isithandaze manje ngoba ngifuna ukushumayeza uma ungashumayezanga kahle namhlanje kusasa ushowcase listen yenza mistake ugesi at 7 o'clock wathembeka wavele wahamba listen
Apostle kodwa mina umpostoli Mbuyazi angiwubonanga ukuthi uGesu uhambile. Ngangise pulpit angibonanga uGesu uhambile. Kwande ququ umsindo uququ athi mbuka ama amplifier ngabona ama light up blue. No, okay. Kwacisha nje babefaka ama screens abantwana kweququ bathi ngabona futhi athi asa read the same time. Oh. Yasiyakhumbula ingqondo ukuthi kuhamba uGesu kwabanye. Kuhamba uGesu kwabanye. Kodwa abane standby. Oh Jesus. Sibukeke. Silinda kube ne breakdown mase siyakhika. Immediately uGesu Jubu start over. Kita pasha. Abantu bayamangala ukuthi yini singaqedwa. Sine standby. Mase dishona abantu moyingcwele uthatha over. Lithi iBhayibheli nasebuthakathakeni bethu. Lithuleleni. Jesus. Wazophuza. Wena awunanqaka uphuzana. Omile. Siphamisa izandla zethu sithandaza. Siphamisa izandla zethu sithandaza oba kunamhlanje. Siphamisa izandla zethu sithandaza. Phamisa izandla zethu. Before I close and invite abantu abathi impostoli washumayela kanje sengizwe ukuthi lamanzi atholakala ku sokubona ngelinye ilanga ukuthi abanye bavele bafuna amanzi bangamfuni owaphethe abantu bathanda kabi amandla kaJesu bengamdingela kanti uJesu wenze ya clear lento wathi ofuna ukuphuza akeze kumina ukuthi amanzi asesandleni sikaJesu khohlwa uma ungakafiki uJesu khohlwa namanzi ngoba amanzi asesandleni senkosi sengenzela ukuthandaza nalo othi mpastor leli lamandla namfule egobhoza yangazi ukuthi ukhuluma ngani akwengu introduce kunangu lo ozokwenza ukuthi wazi ukhuluma ngani namhlanje ngoba uthi uJesu was makhonomela kezekima phuze abanye bafike eqathatha kuJesu ingxaki yabo abawaphuzanga amanzi abanye bawaphuza bawagaba back to square one. Awusivala amehlo sithandaza. uNkulunkulu semsebenzini okwakha ibandla elingabulawa inxano. I was praying and the Lord said to me, hey, kehla ibandla lama libulawa uSathane, libulawa ukoma. Melike laphuza kahle. Wathi uthi le ndaba yami nomoya engcwele nebandla yenziwa iba into okusonda nje. Moya engcwele is just uthi akasi life partner. Umenze abe ikhaya lakho loshintsho. Namhlanje angifuni ukumshumayela ngendlela, ngifuna ukumshumayela eguqula wena. Uyayiwe bayofika abanye la umoya engcwele khona ekugcwalisa khona ekwenza izinto ezinkulu. Mina ngikhuluma nawe eguqula your character. Ingozi senzela abafowethu noma sibhathazela ngezilimi sikhuluma siprofeta kodwa icharacter imesh iprofeto zethu. Ngoba inkinga siprofeta too much kodwa mase check icharacter. Ubuthi hayi lo muntu lona amanzi wagqokile
lo muntu uyawaseva amanzi akaze awaphuze lo. Mase kuthi lo ongakaze amamukela uJesu indaba yakhe ngithi kuye mhlobo wami mawufuna ukubona ushintsho lwempilo yakho uthi uJesu akeze kimi omile azophuza. Ngicela uqala ngegroup number B. Thandazana lo muntu oqala okuyena osezeseza la. Maybe you are in this place. Uyezwa emoyeni wakho ukuthi ngigomile. And inqano ngenze noma iluphi uhlobo impilo engiphilayo. Hayi mangathi uNkulunkulu manje uma phambi kwami ngingaba namahloni. Kodwa nayo invitation ekhishwa uJesu ebusuku. Maye khona womile. Akeze kimi azophuza. If there's anyone in this house othi Apostle Thandaza Namba ngiyamdinga uJesu to come and change my life tonight. Ifuna ushintsho empilweni yami. Ungaphakamise isandla njengasesikoleni sakho siqonde sithi thwi. Ungaphakamise njengomuntu odumisa, uphakamise kwesandla njengomuntu osurrender phambi kwenkosi. Mawuthi Lord thina abanye singathi ukuzehlisa izandla for a while. Bese iphakamisa umuntu othi Apostle umbuyazi Thandaza Namba. Ngiyamdinga uJesu. Khona isandla silapha emuva. Nalesa sandla sika sisi ofaka iduku. Abanye bazehlisa izandla iphakamiswa yilabo abantu abayinikela kuJesu. Mayikhona khona isandla silapha ya. Khona nesandla silapha. I think it's a brother. God bless you. Niphakamisa bafuthi ningazehlisi. Phamse ningazehlisi oba. Nenza nibonakale zulu uNkulunkulu akubusise ebhuti. uNkulunkulu nosande school abangani bami bonke. uNkulunkulu akubusise. My brother, God bless you. I see a hand there. Mfowethu ngale, God bless you. God bless you. God bless you. Ukhona nomunye umuntu othi Apostle, hayibo, thandaza nami ngoba ngiyakubona uyathandaza manje. But ngiyezwa ukuthi ngomile. Hayi ngomile ngizuthi uma wafika kuJesu kunamanzi uJesu azokunikeza wona. Please bafowethu, asiqale emanzini, siqala kuJesu qala. Indlela idlula la isandleni kaJesu, ayiqale emanzini lento. Ungayijahe emanzini, qala ijahe la kuJesu. Ngoba ilunga kahle uma ufike kuye. uNkulunkulu akubusise. Ngicela nizeni nizothandazana nani bafowethu. Woza ntombazane yami, woza sisi. Uphakamisa eqala wedukela umhlophe. God bless you. Woza my brother. God bless you. Woza baba sothandazana. uNkulunkulu akubusise zani bafowethu. Wozani bahloba. Ngicela bashayile izandla abantu beza kuJesu bafowethu. Wozani bahloba, wozani. Woza ngane kababa. Woza. Jesus loves you. Ngicela bashayile izandla eziningi bafowethu. Lapha abantu beza kuJesu. Bazoqeda inqano lesono. Bazoqeda inqano lokwehluleka. Bazoqeda inqano leqalekiso. Bazoqeda inqano. Come. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Apostle omkhulu, ngicela uzothandaza nabo. Ngicela niphakame izandla zombili nivala amehlo enu mase ibandla lolu izandla kubona. Ngicela nisho lomkhuleko mva kwami Nkosi uJesu. Selizwe ilizwi lakho. Usibizela kuwe. Sifike somile. Sizophuza lamanzi asegameni lakho. Kusuka namhlanje ngiyanquma ngingumntwana wakho egameni lika Jesu. Ngiyabonga Jesu. Nimemeze ngiyabonga Jesu. Ngingaye emathuneni ukuthi ngihlangane nawe. Nkosi uJesu ngiyabonga ushintshe character yami. Impilo yami yashintshwa ngegama lika Jesu. Ngicela umvangeli ubabeke izandla ngesikhathi ngithandaza. Baba wethu namandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha selikhulumile izwi lakho. uNkulunkulu wethu namandla wabamemela kuwe kuthiwa nkomile bafikile usathana abanye bashaya ngesono abanye bashaya ngeqalekiso abanye bashaya ngokugula ubaniko sakwenza kuwe wabuyela emuva enjalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu namandla nophilayo kuze kube phakade uyabagcina ngesandla sakho esinamandla abahlenga ngesandla sakhe esinamandla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kusuka kulobusuku banamhlanje umoya kaNkulunkulu uzokhuluma nabo. uNkulunkulu wethu namandla uzobagayida uzobanika amandla laba bazobuyela emuva kodwa bazoqhubeka ngoba bahamba nawe wena ongazeli futhi wena ongalali ngegama lika Jesu Inkosi. Asibashayile izandla ezinkulu. Thank you Lord. Ngicela nisuke nonke niye lapha yakusisi nonke nje niye lapha kusisi nonke yani lapha kusisi nonke. Amen. Ngicela siwashayile izandla encane leso sandla. Ungabe senza iphutha ubaba umvangeli sikamasonge ngenyawo. Ngabe senza iphutha ubaba umvangeli engakathathi.
bazalwane ayifeel ukuthi lemvuselelo kunabanye abangasathandaza ebusuku bayazama kuthandazeka bazile ukudla babreaka ngo-12 even beplana no-3 days akwenzeka abanye sebayephusha ukuya esontweni abanye abasayizwa lento abanye amanzi awasagobhoza uyezwa na ukuthi udonsa kanzima baba umbuyazi seshumayelele kuyoba iphutha uma ungazange wathola le special prayer ngizocela buyaze ngaphambili baba umbuyazi kuyoba iphutha uma ingazanga ngaphambili ibandla ngiyezwa khona la kufuna liqashule khona abanye balimele ngaphakathi bahamba kanzima balinyazwa abantu balinyazwa izimo balimala emishadweni yabo balimala emakhaya cela nisuke nonke la nikhona nigijime nizophuza akaqala futhi agobhoze lama sesikhuluma nebandla manje gijimani ngesuka la ukhona gijima uze ngaphambili gijimani bengeke umoya ngcwele akhulume kanje engafuni ukusiza abantu ibandla bengithi kuzosuka wonke umuntu olapha because kuyezwakala ukuthi lidonsa kanzima abanye ngo4 bebethandaza basathandaza abanye bebebeka amatenda basawabeka abanye bebeyisibusiso bedumisa bashaya usathane bayizonweni akubona bodwa labo umoya ngcwele akakwazi ukukhuluma kanje uma imfulisa gobhoze ezwini zabantu khona amanzi aphelile ezwini zabantu ekufuna connect abanye bebeshunyayezwa bejabula izwi belizwa kamnandi manje balwa nalo bashunyayezwa balwa nalo baphikisa umshumayeli umoya ngcwele usekhona imfula izogobhozwa thana ukusondela kunina not mawufika phambili uphakama izandla uvula umlomo ungakabekwa kazandla uvula umlomo uthandaze utshela umoya ngcwele akusibo bodwa laba iMaritzburg usathane khona lento ayenzayo ufuna uqeda amanzi abantu abaningi bahamba bayehudula emabandleni abanye bebenikela ngabi nankinga abanye bebe attend inkonzo abanye bebengaphuthi kodwa kuyezwakala ukuthi imfula yamanzi ebigobhoza yehlile sinza ngicela usuke la ukhona uze ngaphambili ungabi namahloni gijima uze ngaphambili egameni likaJesu akusibo bodwa laba cela ugijima uze ngaphambili ngesikhathi ihlabelela sihlabelelela wena ngesikhathi ihlabelela silinde wena agomika ngoba thina singabazalwane into ozawuyenza ukuthi uvule umlomo wakho uthandaze and uphimisele lento umoya ngcwele athi iphimisele kodwa ngiyezwa manje ukuthi kunamandla azohamba pheke kwempilo yakho egama likaJesu kunamandla azohamba pheke kwempilo mangithandaza umoya ngcwele ngimbone emba imthombo egqitshiwe Jesus. That's why I'm so relaxed. I know ukuthi uNkulunkulu is going to do wonders empilweni yakho angeke lemvuselele ishiye ibandla laseMaritzburg linjengoba linjalo and i-revival ezoqhuma emabandleni after this revival into engakazibonakale before kukhona abantu abasebephoza ama-ministry abanye uNkulunkulu bebanikeze a gift of prophecy yafa abanye bebanikeze inkozo yokuthandaza yaqisha abanye bebenezilo ngoba into usathana alwa nayo intshisekelo uma egqiba imthombo Come on, open your mouth and pray. Open your mouth and pray. Yes, open your mouth and pray.
Yes, Mama. Something is happening to you. Yeah. Something is happening to you. Yeah. Shibahai. Something is happening to you, Mama. Koshaneba. Limositi tabakash. Yes, Kriko Shada. We serve a miracle working God. Kushabaka Sante. Niprokote Hesinai. Lamanga Shitabai. Hey! Niprokos. Hey! Lahanai. Sobrekatosh. Yes, yes, he said. God is doing something to you. Lamash. Yes, Mama. Yeah, yeah, yeah. Lamahai. Shabandosina. Rivoshida Handokozin. Indikilivanzo Lihanai. Ila tipo Shataka the Hendaman. Alabaya Sheda Amai. He touched me. Oh, he touched me. Yes. Yes. And oh my God. I shall do this. Yes. Something wonderful happened. Touch God. And I cannot cry. The vessel of glory.